amasi ihlobo lahlanganisa amafu labafasi beduba inyama maqede kwahlika uSamcolo. Walimali uSamcolo ukuthi uma usethuneni futhi mangikhumbula kahle wahamba embethe ingubo eyodwa. Kodwa nawe ma noma saba mathambo omhlophe bengicela uvuse noma ikhanda lodwa ngifuna ukuthatha noma isithombe sisodwa. Niyabona kulawa maliba kuleli ntombi endala yazala mina uma nihamba ninyathele ngokucophelela uma ninyathela budlapha kuba buhlungu kumina kuba ngathi ninyathela mina. Umama ongizalayo lo kuyeke ukuthi usathola umhlaba ngesifuba akasakwazi ukukhuluma nembuzo endinakasanda kuyiphendula. Ngiyazi ukuthi angivamisile ukukhuluma ngaye kodwa iqiniso lithi ngiyamkhumbula nakho ukuthi ngiyamkhumbula sengimane ngiyasho nje. Ungamkhumbula kanjani umuntu wakushiya usemncane kwayi wena usafunda ukukhuluma? Ma angikubeka icala ntombi endala ukuthi nje ngiyakudinga kulo mhlaba usiyolala kahle ma. Nami bengifisa ukuxolisa njengezinye iy'ngane kodwa ngazi ngizoxolisa kanjani usulele ngomhlane mhlawumbe iyakucindezela ihlabathi. Ngizoxolisa kanjani kumuntu engingamazi uthandana ujabula abakunjani mina-ke ngimcika abaselenzani ma. Esimlindile mnyaka wahamba ngeke kube kade angibonanga ma usunabazukulu angazi noma uyakuthanda ndoko kodwa bakwazi kangcono bathi lona mdala uyafana nawe ma. Sanibona.